Awusho. Lo mkhaphela wakho kacela uthi letha nini ngezamuzi yami. Kanye nemali yokugeza amakhosazane lawa omhlolo. Lawo wena owakhetha ukuthi wangcolisa. Kuhluleka nje ukulinda isikhashana kuze kufike isikhathi esifanele. Kodwa ma, ngathi sesihlezi sibhunga ngalolu daba nje. Uthi uma ngamnikela kahle ukuthi angisazazi inhlolo zasena ngoba emva kokuthi ngenze lela phutha lela uma akazange aphinda ngivumele ngiphume ngaphandle noma ngikhamanzi noma ngiyotheza nje. Ingoba phela wena ubuyisibonele esihle emakhosazaneni ala ekhaya. Manje sebezobukela kubani? Onombuso nontombi. Wena wavumela umfana komunye umuzi ukuthi avule isibaya sikayihla ngene phakathi kusona. Kungcono wena ngakubhumba ngemvubu. Kunokuthi ngikubhumbe ngale nsimbi engakushaya ngayo. Kwamanje nje kuza ngikubhumbe. Ngiyaxolisa ntombi endala ivishi yena. Ngiyakuthembisa makusuka manje ke ngiphinde ngenze iphutha. Hawu mana abo nombuso. Baze bashasha bokubuya namhlanje. Hawu mana, ngathi behamba isikhathi eside kangaka. Hayi besheshile nje. Hawu mabuka inkunzi zingakanani kade sisithutha bengekho. Sathi inkuni ifake la. Kodwa kithi